Sacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomufi lethu uKristu inkosi sethu. Amen. Namhlanje senza uDaniel chapter 2, isifundo ngoDaniel chapter 2. Ngisacela sithole umkhuleko. Baba ohlala ekhaya lasezulwini, isenkosi Jesu Kristu umdala amazwe nomhlaba. Siyabonga Nkosi ngesifundo osipha sona esikhathini sanamhlanje, osukwini lanamhlanje. Cela Nkosi usivule ingqondo, sithobeke umoya wakho ongcwele usifundise konke. Izwi lakho lamukele ey'nhliziyweni zethu, siliqonde ngendlela Nkosi ofuna siliqonde ngawo sekhaya ezulwini. Uhlele endebeni zomlomo wami, ngifundiseke mina uqobo ngomusa namandla akho abalaleli. Bethi belalele Nkosi, umoya ongcwele ube ubafundisa nabo ekhaya. Cela ube nathi esikhathini samanje, uJesu ngiyakhuleka, amen. Ngiyacela ukubabengelela futhi bonke abazalwane egameni elihle lomfu lethu uKristu inkosi sethu, amen. Namhlanje senza isifundo esithatha encwadini kaDaniel 2. UDaniel 2 ubonakala omude kakhulu. Nakho uma uqala kuvesi 1 ubonakala efika kuvesi 49. Ngizocela Nkosi yami ukuthi ngiwufunde. Namhlanje ngizofunda uDaniel 2 verse 1 ngime kuverse 25 ukuze isifundo singabi side kakhulu. Ngokusizwa uNkulunkulu siyakholwa ukuthi ipoint nepoint elizothinteka namhlanje lizokwenza umehluko ey'mpilweni zethu, lizoletha ulwazi olusha kwabanye abaningi. Siyazi ukuthi kuyimvuselelo. Daniel 2 isihloko sakhona esithi iphupho likaNebukadnezar. Sizofunda nje uverse 1, esifundweni sanamhlanje sime lapha kuverse 25. Ngisacela ukuqala-ke. Daniel 2 verse 1. Isihloko sakhona sithi iphupho likaNebukadnezar. Uverse 1 uthi, ngomnyaka wesibili wokubusa kukaNebukadnezar, uNebukadnezari waphupha amaphupho. Umoya wakhe wakhathazeka, nobuthongo bakhe bambalekela. Amen. Cela simela. Ngaphambi kokuba siqhubeke, ngisacela mhlampe sikubambe lokhu. Kuzoya ngokuba clear kahle uma sesilokhu sikhuphuka nawo uDaniel silokhu sesiqhubeka nawo. Cela sikubambe lokhu ukuthi kahle kahle iBhayibheli lana lithi ngomnyaka wesibili kokubusa kukaNebukadnezar. Uma sifunda isifundo sizobe sesiqonda ukuthi kahle kahle lona kwakuwunyaka wesithathu wokubusa kukaNebukadnezar inkosi. Ngoba uma siqhuba sifunda sibona ukuthi iBhayibheli yindaba liqhamuka selizokhuluma ngeminyaka emibili. Ukuthi khona unyaka wakhe wokuphakanyiswa noma unyaka wakhe wokukhushulwa. Ngoba sithiwa unyaka wesibili lana ongabaliwe lana. Yabo. Nanokuthi mhlawumbe uma sesifunde khona uma ufunda iBible commentary mayelana nokubusa kukaNebukadnezar uzobona ngoba uma ufunda nje uDaniel 1 verse 5. uDaniel 1 verse 5 sibuyele kule chapter esiqale kuyona ngemuva, kuyaveza la kuthiwa khona inkosi yabamisela isabelo semihla ngemihla. Yakhumbula sokudla kwenkosi nesewayini eliphuzayo. Bondliwe iminyaka emithathu. Angithi siyakhumbula lokho sithola kuDaniel 1 ukuthi kathi kusanda kuthunjwa nje abathunjwa baseJerusalema noma bakaJuda bamisela ukuthi bazodla 3 years isidlo bedla njengenkosi, bephuza njengenkosi. Kwaze kwathi uma sesifunda kona uDaniel 1 verse 18, uverse 18 wawuthi wona incwadi kaDaniel 1 esawufunda ngokudlulileyo-ke. Ngasekugcineni kwezinsuku inkosi eyayishilo ukuthi kuza kungeniswa ngazo, induna yabathenwa yabangenisa phambi kukaNebukadnezar. So kuchapter 1 base sebevele osekunyaka wesithathu la sekulethwa uDaniel nabangani bakhe. uNebukadnezar already eyinkosi yaseBhabheli sebezomisa lapho khona kuze kuthiwa uNkulunkulu wabapha ukuhlakanipha oDaniel noNebukadnezar inkosi ebabuka uqobo wabona ukuthi abekho laba bafana uDaniel nabangani bakhe abathathu ba 10 times more
ngokuhlakanipha ukudlula zonke izihlakaniphi ezazikhona ngaleso sikhathi eBhabhele. So, or noma mhlawumbe uma umzalwane engakwazi lapha ekhaya mhlawumbe ey'fundela i-commentary on the Bible ya-Adam, nomlisa u-Adam Clarks, mayelana nale vesi ethi ngomnyaka wesibili kukubusa kukaNebukadnezar. Kahle kahle unyaka, uma kuthiwa ngonyaka wesibili wokubusa kaNebukadnezar, la kuDaniel 2 uvesi 1 kukhulunywa ngokuthi unyaka wesibili wokubusa kaNebukadnezar alone, yabo, ngoba uNebukadnezar wayeyinkosi 2 years before uyise afe. So kwakhona isikhathi lapho uNebukadnezar ebusa khona, engabusi yedwa, ebusa noyise, yabo. Kwakhona uyise esefile, kwakhona unyaka wakhe wokubekwa futhi njengenkosi onga-include-iwe lana, angithi yabo. So lo 2 years okukhulunywa ngawo la kuDaniel 2 uvesi 1 ngathini, kuwunyaka lapho uNebukadnezar owayesesebusa khona eBhabhiloni eyedwa njengenkosi, yabo. Ngoba uma uzofunda uDaniel 1 verse 1, uDaniel 1 verse 5, uDaniel 1 verse 18, ubusubona ukuthi kahle kahle uma kungahlukanisi ukuthi uDaniel wake wabusa 2 years uyise ngiyaxolisa, uNebukadnezar wake wabusa 2 years uyise esaphila. uNebukadnezar wakhona lapha abekwa khona lowo nyaka wangabalwa, then uNebukadnezar wabuya wazobusa 2 years, lona sekukhulunywa ngawo la kuDaniel 2, yabo. Ubusuthi uma usubala lamancuzencuze ubona ukuthi kahle kahle kwakuwunyaka wesihlanu wokubusa kwenkosi uNebukadnezar, futhi kwakuwunyaka wesine wabathunjwa ababethathwe eJerusalema noma kwaJuda bese eBhabhiloni. Ngoba uma uzokhumbula kahle laphana kuDaniel 1 kuyaveza ukuthi kwasekuphele iminyaka emithathu oDaniel betholakele behlakaniphile, kade bedla ngendlela ababedla ngayo, bey'phethe ngendlela ababey'phethe ngayo laphana eBhabhiloni. So kwakuwunyaka wesi-4 kahle kahle kubathunjwa beseBhabhele. Amen. Okay, ngicela siqhubeke. Ngaphambi kokuthi futhi siqhubeke nale chapter, okunye engifisa ukuba sikukhumbule mhlawumbe okuzokwenza ukuthi isifundo sethu sibe lula ukuthi sibe nokuqonda nje mayelana neBhabhiloni leli elibuswa inkosi uNebukadnezar lapha. iBhabhiloni kahle kahle was the great counterfeit religion. Kwakuyinkolo, igama elithi counterfeit lisho ngolimi lamanje ngizothi nje i-fake, yabo, imbombayi, imbumbulu, yabo. So iBhabhiloni was a great counterfeit. Okay, igama elithi counterfeit lisho into eyenziwe yafana ncamashi nento ewu-original, kodwa inhloso yokwakhiwa kalena is to deceive, ukukhohlisa, yabo. So kubukeka kufana, kodwa inhloso yalokhu kwesibili kukhandwe kwafana nokuqala oku-original, kodwa lokhu kwesibili inhloso yakho ukukhohlisa yakho nje, mhlawumbe ngesiZulu ngizothi nje into imbumbulu noma umgokotelo, noma singathi nje i-fake. Kahle kahle iBhabhiloni kwakuyinkolo, inkolo nje eyi-fake eyafounda noma eyasungulwa insizwa ogama layo elalibizwa ngokuthi uNimrod, yabo. iBhabhiloni lasungulwa insizwa okubizwa ngokuthi igama layo uNimrod. Siyithola laphayana kuGenesis 10. Yakhumbula uGenesis 10 uvesi 8 kuya ku-10. Usanda nje kudlula nje uzamcolo, kwathi ezalweni kaNoah kwazala amadodana akhe, kwaze kwakhona ezala insizwa okuthiwa uNimrod. uNimrod lona owashada unina, yabo. Igama lama wakhe uNimrod kwakuwuSemiramis. uSemiramis owayedunyiswa ebizwa ngoRea, uRea, okwakusho ukuthi she is the great mother of gods, umama omkhulu wawothixo noma wonkulunkulu. Kanjalo-ke lakhula iBhabhiloni, lakhula laduma
laba famous ukwedlula zonke lezi ezinye izizwe, lidume nje ngokuphinga kwalo nangobufebe balo. Ilapha-ke futhi khona okwasunguleka khona ukudunyiswa, noma ilapha khona okwasunguleka khona noma isiqu sokudunyiswa kukamama nendodana esaqala khona eBhabhiloni, ukuthi kudunyiswe unina nendodana. So uma siqhubeka nesifundo sibone ezinye izinhlobo zokukhonza eziyamanga ezisekhona nanakulokhu kuphila esikuphila njengamanje. Uthi uma usuyilandela kahle ezaqala eBhabhiloni ezikhona even phakathi emabandleni esikhonza kuwona noma emabandleni akhona njengamanje ngoba siphila. So indlela eladizayina ngayo the two Babylons, okay, indlela iBhabhiloni eladizayinwa ngayo lenziwe ngokuthi inkolo yalo nombuso walo kwahlanganiswa ndawonye, kangokuthi kwavele nje kwabonakala nje kuyinto eyodwa, kwagcina sekuyinto engahlukaniseki. Khona ngathini kunenkolo ne-state, into nje engahlukaniseki. Ziningi izinto sokuyothi uma siqhubeka ngencwadi kaDaniel sigcine sesiyithola njengani nje the origin of Babylon, uma kuzokhulunywa nge-sun worship, yabona, ukudunyiswa kwelanga nesabatha, yabona, isabatha and the Sunday Sabbath, yabo, i-sun worship and the Sunday Sabbath. Sizokufumana lokhu kucace kube ukuthi bhama ukuthi xa siphe ukuphila sisafunda kahle incwadi kaDaniel 2. Masokhumbula kahle, siyakhumbula ukuthi uDaniel, ngiyaxolisa, usathane uqobo, sizokhumbula ukuthi usathane uqobo isifiso sakhe wayefuna ukufana noNkulunkulu, naye adunyiswe njengoNkulunkulu. Angithi uyakhumbula, ngicela siphuthume kancane kungabi ngathi siyamphosisela usathane esabizwa ngoLucifer. Uma ufunda incwadi u-Isaiah 14, u-Isaiah 14 uverse 12 kuya ku-14 kuthiwa laphana kufundeka kanjena, uthi, yeka ukuwa kwakho ezulwini, khwezi elikhanyayo, ndodana yokusa, nokunqunyelwa kwakho phansi, wena owawuthobisa izizwe, wena owathi enhliziyweni yakho, ngiyakukhuphukela ezulwini, ngiphakamise isihlalo sami sobukhosi phezu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu. Ngihlale entabeni yomhlangano ngasekugcineni kwasenyakatho. Uvesi 14 athi, ngiyakukhuphuka phezu kwezindawo eziphakemeyo zamafu, ngizenze ngibe ngangophezu konke. Yabo, ngathini? Usifunda le vesi sifuna ukuqinisekisa ukuthi usathane uqobo, ngoba amazwi lana uNkulunkulu ayikhuluma, ngathini lana kukhulunywa nje ngoLucifer uqobo, ukuthi kwenzakalani enhliziyweni yakho. Wayefisa ukuba njengoNkulunkulu, adunyiswe njengoNkulunkulu. So khona izinto esizothi uma sifunda incwadi kaDaniel siyibone ngeBhabhiloni eziyama-imitations noma ubone iBhabhiloni kukhona izinto ezenzeka kulona noma indlela ezenza ngayo lizifanisa nomuzi kaNkulunkulu. Angithi nje ngicela sikubambe lokhu ngoba mhlawumbe sizokuthola, sizokukhumbula noma sikusebenzise uma sesiqhubeka nencwadi yaDaniel. Awukhumbula uRevelations, usambulo 22 verse 1, lapho kukhulunywa khona ngomuzi kaNkulunkulu, iJerusalema elisha. Angithi kuthiwani khona? Kuthiwa isambulo 22 verse 1 kuthiwa, okay, uyakhuluma uJohane umambuli uthi, wayesengikhombisa umfula wamanzi okuphila, ucwebezela njengekristalu, uvela esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu nesewundlu. Amen. Umuzi kaNkulunkulu, indlela odizayinwe ngayo, uzohamba kuhambe esifundweni siqhathanise nendlela iBhabhiloni elalenziwe ngayo. So encwadini yasambulo kunomfula ogelezayo phakathi nomuzi. Amanzi siyakhumbula ukuthi asho ukuphila, ngiyaxolisa ukubambezela, amanzi asho ukuphila. So
bonke-ke abahlengiweyo abazobe benesabelo kuyo loya mfula. Bese kuthi idolobha noma umuzi waseBhabhiloni owumfazi kaSathane noma owumkaSathane, nawo futhi sizowubona sisho uma sifunda sibone ukuthi naphakathi kwawo nawo kukhona umfula owawugeleza ababekholelwa ukuthi unikeza ukuphila kubahlali balo iBhabhiloni. Kuwukuthi iBhabhiloni ngathini lalithembe i-educational system yalo, lalithembe indlela lona elalifunde noma lifundise ngayo kunokwethemba uNkulunkulu wasezulwini. Asiliphosiseli nalapho. Lokho kuyatholakala uma ufunda incwadi ka-Isaya u-47 uvesi 10. Ngoba u-47 verse 10 ufundeka kanje. Uthi lapho kukhulunywa isihloko sakhona nje u-Isaiah 47 sithi ukuwa kweBhabheli. So u-Isaiah 47 verse 10 uthi wethembile ebubini bakho wathi akakho ongibonayo. Ukuhlakanipha kwakho nokwazi kwakho kukudukisile wathi enhliziyweni yakho yimi akakho omunye. So njengoba uLusifa wayethembe kokwakho ukuhlakanipha ukunoNkulunkulu, angithi yabona neBhabheli la kuthiwa nalo lizethembe lona ne-educational system yalo ukufakazela lokho. Kanti uthi uma ufunda incwadi ka-Ezekiel 28 verse 17 uyazi ukuthi noLusifa futhi wayenayo le ngqondo ukuthi ezethembe yona. Uma ufunda u-Ezekiel 28 uverse 17 uthi inhliziyo yakho yakhukhumala ngobuhle bakho, wonakalisa ukuhlakanipha kwakho nokukhazimula kwakho. Bese sekuthiwa ngikulahlele phansi ngikubeke phambi kwamakhosi ukuba akubone. So kuningi ngathini kuningi ukufana izinto ezifanayo kodwa mhlampe esingesikwazi njengamanje ukuthi sibe nesikhathi esanele sokuyilista zonke one by one. Kodwa sothi uma siqhubeka nokufunda sizibone mhlampe siy'khumbule. So kahle kahle siyabona ukuthi sidila ne-counterfeit religion. Kodwa-ke kuzofuneka sikhumbule ukuthi ngaso zonke isikhathi uNkulunkulu uyena onjani o-in control, uyena uNkulunkulu olawulayo. So ukuqhubeka nesifundo, uNebukadnezar waba nephupho. Iphupho lamkhathaza kangangokuba akabange sakwazi ngisho nanokulala, ubuthongo bambalekela. So uNkulunkulu uyakhuluma nathi njengoba wayezama ukukhuluma noNebukadnezar. Kodwa akusikho ukuthi ngaso sonke isikhathi siyalizwa izwi lakhe. Kwesinye isikhathi izwi lakhe siyaliziba noma silidedise noma siliminyanise ngezinye izinto ezisithi thina zisixakile okwamanje. Kodwa uma ubuthongo bufika emntwini kuyenzeka ukuthi uNkulunkulu wasemazulwini ebe nendlela yokuthi ekukhulumisane nomuntu. Kodwa lokho kudingakala umoya kaNkulunkulu njengoba sizobona kuzovela encwadini la kaDaniel uma siqhubeka nayo. Ngicela ukufunda uDaniel 2 verse 2. Ngixolisa, ngicela ukufunda nje u-2 verse 2 njengamanje. Uthi-ke yayisiyaleza inkosi uNebukadnezar. Yayisiyaleza inkosi ukuba kubizwe izanusi nabathwebulayo nabalumbi namakaledi ukuba bachazele inkosi amaphupho ayo. Bangena bema phambi kwenkosi. Kuthiwa siyathola ukuthi inkosi njengamanje ibiza abantu yona ebathembile ukuthi bazokwazi ukuchaza futhi bayibonise iphupho layo. Ake sibabuke nje one by one. Kuthiwa inkosi yabiza izanusi, angithi izanusi nabathwebulayo nabalumbi namakaledi. Izanusi laba bantu abaziwa ngokuthi bangama-magicians, angithi ama-magicians noma laba bantu kahle kahle bona bayileli qembu labantu ekuthiwa they practiced superstitious rites and ceremonies of fortune tellers.
yabo. Uma kuthiwa into superstition inkoleloze kahle kahle leyo. So uNebukadnezar ubiza abantu yena akabathembile, yabo. Bese kuba khona labo kuthiwa abathwebulayo ababizwa ngokuthi mhlawumbe yini ama-astrologers. Laba bantu aba-pretend-a ukuthi ngathini bakwazi ukusho ukuthi kusasa kuzokwenzakalani bebuka iy'nkanyezi, yabo. They pretend to foretell the future events. Ngani? Ngokuthi by the study of the stars bebuka iy'nkanyezi bese yatshela ukuthi okay wona yini ezokwenzakala. Bese bakhona abalumbi laba they pretend to hold communication with dead. Laba bona ba-claim ukuthi bona bakwazi ukuxhumana nabantu abafileyo. Bese sebakhona ama-Chaldeans, yabo. Ama-Chaldeans ukusebenza kwabo kunokufana-ke, ingxenye yakhona yayinokufana nama-magicians futhi ifana nama-astrologers, yabo. Ngoba bekwazi nanokuthi nokuthi bona beba ne-skill sokwenza izinto, yabo. Nane-skill sendlela abazolapha ngayo, bekwazi ukudiscover ama-future events noma bezokutshela izinto engaziwa, be-claim ukuthi bona bazithathe kuma-supernatural powers, yabo. Amandla angatholakali abantwini abanjengathi abahamba ngokusenyameni. Bonke-ke laba bantu abalumbi, abathwebulayo, nezanusi namakaledi, bonke babe-claim ukuthi bayakwazi ukuxhumana nelinye isayidi lawonkulunkulu. Ingalesi sizathu-ke inkosi uNebukadnezari yababiza ngokuba yayifisa ukuthi laba bantu besebenzise lawo mandla ayo ukusiza yena ngale nkinga uNebukadnezari ayibhekene nayo. Lesifundo uDaniel 2 siqhubeka sifundo verse 3 noverse 4. Uverse 3 uthi-ke inkosi yasisithi kubo, ngiphuphe iphupho, umoya wami ukhathazekile ukulazi iphupho. Ayesekhuluma amaKaledi enkosini ngesi-Aram athi, mana njalo nkosi, yisho ezincikweni zakho iphupho, thina sibonise incazo. Amen. So lana siyathola ukuthi yindaba inkosi yayikhathazekile. Kukuwukuthi yayingalikhumbuli iphupho inkosi uNebukadnezari. Inkinga yakho ukuthi wayengalikhumbuli iphupho. Lezi zazi noma lezi zihlakaniphe inkosi eyibizile ezethembayo ezihlukene ngegruphu kukhona kuzona abalumbi, abathwebuli, amakaledi nezanusi, bayafika. They now speak to the king. Bakhuluma nenkosi isi-Aram. Lolu limi lesi-Aram lalithathwa ngokuthi lwalulimi olwalusetshenziswa abantu ababefundile and cultured classes, yabo. Lingakhulunywa inoma ubani njengami nje. Lolu limi engilikhulumayo, kodwa uma sengifuna ukuhlonipheka kahle mhlawumbe uzofuna ngikhuluma olunye ulimi, hhayi isiZulu, mhlawumbe uzofuna ngikhuluma i-English, angithi, yabo. So nabo bakhuluma noNebukadnezari inkosi ulimi abazi ukuthi lolu limi vele alikhulunywa inoma likhulunywa obani zifundiswa zakhona. Leli qembu ungathini, laba ababiziwe lana, ababizwe inkosi, khona into eyenzakalayo namanje uNkulunkulu akabasizile, mhlawumbe akabathathe lapha akayothathe khona abazoyikhumbula uma sibuya abantwana baNkulunkulu. Khona indaba yokuhlola, uthola ukuthi mhlawumbe unenkinga, umuntu ekubuze ungubani, awuyiphi inkinga yakho, inyanga njalo lona ibuza kuwo yonke i-information. Hawu siyagula, kwaqala kwephuka ingane, kwathi ngasuka emsebenzini, ngathi ngisuka indlu yavele uphahla lawalapheka waba ngithi yabo. Bese ekugcineni iyakutshela-ke inyanga ukuthi noma mhlampe uyakutshela-ke lo muntu ozobhula kuyena ukuthi hhayi kahle kahle yini, kwenzakaleni ngoba kwakusho lokhu okwenzakaleni, angithi yabo. So sibona kunento ekanjalo-ke la uNebukadnezari uthi ngitsheleni iphupho. So ungitshela iphupho, ngiyakhohlwa ngincazo ngizongitshela. Bona bathi futhi uNebukadnezari iphupho usenjani, akasalikhumbuli. Bona bathi nenkosi sitshele wena iphupho, angithi yabo.
So kuthiwa bathi tell thy servants the dream. Or so ngobe babazi ukuthi uma inkosi isibatshelile iphupho, bona bazokwazi ukucinga noma bazokwazi ukuqagela incazo. Ngisacela ukuqhubeka ngifunde uDaniel 2 verse 5 kuya verse 9. Ngizozama nje ukukhawuleza kakhulu. Verse 5 uthi inkosi yaphendula yathi kumaKaledi, izwi liphumile kimi lokuthi uma ningangazisi iphupho nencazo yalo, niyakuhlahlelwa, izindlu zenu zibe yiquba. Kepha uma nibonisa iphupho nencazo yalo, niyakwamukela kimi izipho nemivuzo nodumo olukhulu kimi. Okay. Cela ukuqala phansi verse 6 uthi kepha uma nibonisa iphupho nencazo yalo, niyakwamukela kimi izipho nomvuzo nodumo olukhulu. Ngalokho ngiboniseni iphupho nencazo yalo. Abuye aphendula athi, inkosi mayisho iphupho ezincekwini zayo, thina sibonise incazo. Verse 8 ethi, inkosi yaphendula yathi, ngiyazi impela ukuthi niyazenzela isikhathi ngokuba nibona ukuthi izwi liphumile kimi. Verse 9 bese ethi-ke, lokuthi uma ningangazisi iphupho umthetho munye nje ngani, ngokuba nilungisile amazwi amanga nawonakeleyo ukukhuluma phambi kwami, ukuze kuguquke isikhathi. Ngalokho ngitsheleni iphupho, ngize ngazi ukuthi ningangibonisa incazo yalo. Amen. Lana sibona umdonsiswano okhona phakathi kwenkosi nezazi noma nezihlakaniphi eyayibizile. Inkosi iyavuma la ukuthi leli phupho leli alikho kumina. It is ngatheni? Ithi one state that the thing has departed from me. Inkosi ayisalazi iphupho. Bese bakhona laba abafuna ukuthi inkosi isho iphupho ukuze bona bezothola incazo, yabo. So uNkulunkulu, inkosi uNebukadnezar ithi cha, ngitsheleni iphupho, ngoba uma ningitshela iphupho mina ngiyazi ukuthi nencazo nizongitshela bese nithola umvuzo omkhulu kumina. Kodwa uma ningeke nikwazi ukwenza lokho, kulula nje nizofa, yabo. Siyabona ukuthi inkosi ngokuthembisa kwayo imivuzo emihle, siyabona ukuthi inkosi uNebukadnezar i-desperate kanjani for i-understanding noma ukuqonda iphupho noma umbono, iphupho eyaliphuphe ngaleso sikhathi. Lamadoda ahlakaniphileyo aseBhabhiloni siyabona azama ukuthenga isikhathi enkosini. Inkosi-ke sithola ukuthi iyakubona lokhu azama ukukwenza, wena ehlakaniphe njalo, ngoba uma ubuka indlela inkosi ephendula ngayo uverse 8 nakuverse 9, uyabatshela ukuthi nizama ukuthola isikhathi ngoba niyazi ukuthi ngoba niyazi ukuthi uma isimile nje isinqumo ngabo ukuthi uma bengalitholi isinqumo sokuthi uma ningangazisi iphupho, umthetho munye nje ngani, ukuba ngoba nilungisile amazwi amanga nawonakele ukukhuluma phambi kwami, kuze kuguquke isikhathi. Ngalokho ngitsheleni iphupho, ngize ngazi ukuthi ningabonisa incazo. Kodwa uma bezekwazi loyo, uyazi ukuthi uma bengeze bekwazi ukumtshela iphupho, incazo abazobe bemnikeza yona kuyobe kuyincazo abayilungisile bona, eyamanga, eyama-corrupt words abazoyikhuluma ngaphambi kwakhe uNkosi uNebukadnezar. Verse 10 verse 11 ethi amaKaledi aphendula phambi kwenkosi athi, akukho muntu emhlabeni ongabonisa indaba yenkosi, ngokuba akukho nkosi nanduna nambusi
owake wabuza indaba enjalo nakwesisodwa isanusi nabathwebulawa namaKaledi. Verse 11 athi, futhi kuyinto elikhuni eyifunayo inkosi, kakho omunye ongayibonisa phambi kwenkosi ngaphandle kwawonkulunkulu abangahlali nabasenyameni. Amen. Uma sifunda lamavesi, siyabona ukuthi lamadoda aziwa nje ukuthi ahlakaniphile la eBhabhiloni, njengamanje ngokuvulelekile ayazivumela wona ukuthi awanayo i-connection noma ukuxhumana noNkulunkulu abakwelinye icala, njengoba bona kade beklema lokho ukuthi banalowo mandla okuxhumana nawo uNkulunkulu, yabo. So uma sifunda nje le verse, especially uvesi 11 uthi-ke, futhi okuyinto elikhuni eyifunayo inkosi, kakho omunye ongayibonisa phambi kwenkosi ngaphandle kwawonkulunkulu abangahlali nabasenyameni. Amen. Angithi siyakhumbula ukuthi sithena uma sisiqala isifundo sizowachaza kahle ama-classes abo ukuthi uma umuntu kuthiwa uyi-magician uyini, uma kuthiwa uwumkaledi uyini, uma kuthiwa uwumlumbi uyini, yabo. Sithena uma sesibagoqa saveza ukuthi bonke bebeklema ukuthi banobudlelwane nelinye icala noma nelinye isayidi lawonkulunkulu. Ofuthi njengamanje sebeyavuma ukuthi cha, bona-ke abanabo lobo budlelwane ngoba bayavuma ukuthi baze bayisholo bona kuvesi 11 ukuthi-ke, kakho omunye ongayibonisa phambi kwenkosi ngaphandle kwawonkulunkulu abangahlali nabasenyameni. The fact ukuthi bona baziveza behluleka ukuveza iphupho nencazo, lokho kwakuveza ngokusobala ukuthi abanabudlelwane-ke bona nalawo nkulunkulu, ngoba lawo nkulunkulu abasho wathi ngathini, ngeke beze bekwazi ukusebenzisana nabo ngoba bona besenyameni. So this plainly indicates their admittance to the fact that they have no connection with this God, for they could not give the king the answer. So onke ama-claims abo ukuthi bona bakwazi ukuthintana noNkulunkulu avezakala noma aphruveka ukuthi ayini, ayamanga. KwakuwuNkulunkulu weqiniso odala amazulu nomhlaba owayenikeze inkosi uNebukadnezar iphupho. Ngakho kwakuwuye lo Nkulunkulu weqiniso odala amazulu nomhlaba kuphela obenganikeza inkosi uNebukadnezar incazelo yephupho. Ngakho ku-obvious ukuthi la madoda lana aphambi kaNebukadnezar wona ayengenabo ubudlelwane noNkulunkulu odala amazulu nomhlaba uNkulunkulu weqiniso. Ingakho ayengakwazi ukuyidisena, ungathini, ayengakwazi ukuyihlukanisa noma ukuyibonisa le ndaba. Okunye sifuna sikhumbule noma mhlawumbe nje ukukhumbuzana ukuthi uSathane, this also shows that uSathane cannot read the thoughts of any person. uSathane akakwazi ukufunda imicabango yomuntu. Yabona nje umuntu uma ethule, uSathane ingakho nje ngamane emfundise emnikeze ama-suggestions ukuthi cabanga lokhu, cabanga ukweba, cabanga amanga, cabanga ukuphinga, angithi yabo, cabanga ukuphula umthetho kaNkulunkulu. Akaboni ukuthi how far lo muntu usecabange kangakanani, ngoba uSathane akakuphiwanga ukuthi ekwazi ukufunda imicabango yomuntu, yabo. Ukuthi umuntu ucabanga nokubona esekhuluma ukuthi hawu, kanti uyimukelile le nto, kanti lo muntu unomhlelo noNkulunkulu, ake ngivele ngimthakathe ngimnike 1 2 3 uzomxabanisa noNkulunkulu, yabo. So ukwazi ukubona umuntu uma esekhuluma, yabo, noma esenza bese yabona ukuthi kusho ukuthi lo muntu ucabanga kanje. So the fact ukuthi uNosathane uqobo akakwazanga ukuthi enikeze lezi iy'ngceku zakhe ngoba zazingenabo ubudlelwane noNkulunkulu, ukuthi zayinobudlelwane naye, ziprofesa noma zikleyime ukuthi zazi izinto ezizehlulayo zona
zazisebenza ngamanga vele. So abantu bonke abasebenza ngamanga bangabakaSathane. So kuyaveza ukuthi kusivezela usobala ukuthi uSathane sibe nesiqiniseko sokuthi uSathane akakwazi ukufunda imicabango noma wonke umuntu uma ethule, excuse me, uSathane akakwazi ukufunda imicabango yawo. Besides ukuthi uSathane akakwazi ukunikeza umuntu ukuphila. USathane-ke okunye ukediwe akakwazi ukunikeza umuntu ukuphila. USathane futhi okunye okukhona akakwazi ukufunda ingqondo yomuntu. Ngizokhawuleza ngifunda uvesi 12 novesi 13 khona lapha kuDaniel 2. Kuthiwa-ke ngalokho inkosi yathukuthela yafutheka kakhulu yayaleza ukuba kubhujiswe bonke abahlakaniphileyo baseBhabheli. Isimemezelo saphuma sokuthi abahlakaniphile babeya kubulawa. Bamfuna uDaniel nabangani bakhe ukuba babulawe. So inkosi uNebukadnezar njengamanje sekuvele kwasobala, usevele wababona ngosobala amanga ukuthi laba bantu ngathini, the falsehood of their claims. Wavele wanyanya uNebukadnezar wathukuthela kakhulu. Wasesethumela ukuthi-ke hhayi, onke-ke abantu abaziwa ngokuthi bahlakaniphela eBhabhiloni kufuneka bevele bebulawe. UDaniel nabangani bakhe nabo naye babekule group okufuneka bebulawa. Ngithi siyakhumbula ukuthi khathi sifunda uDaniel 1 sathi mase siyivala i-chapter lapha sathola ukuthi inkosi uNebukadnezar imbuza uDaniel nabangani bakhe laba bebathathu bafunyana bona behlakaniphe 10 times, yabo, ukwedlula bonke ezintweni zonke zokuhlakanipha nezokuqonda inkosi yayibuza ngazo, yabafumana bedlula kayishumi zonke izanusi nabathwebulayo ababesembusweni wayo wonke. So babevele bavezwa behlakaniphile uDaniel nabangani bakhe. So inkosi isibonile amanga izihlakaniphi zaseBhabhiloni besithi hhayi, bonke-ke abahlakaniphileyo ababulawe ngoba bebezobulawa-ke, kodwa kwabe sekufunwa noDaniel nabangani bakhe. Lokhu nje kuyasivezela bakwethu emakhaya, bazalwane, ukuthi kwesinye isikhathi siyoke sizithole iy'mpilo zethu zisengcupheni ngenxa yey'nqumo nezenzo zabanye abantu. Babengekho oDaniel nabangani bakhe lapho ekwehlulekweni indaba yokuchaza iphupho, kodwa isinqumo sesiphuma ngenxa yokuthi kuhluleke labayana, sesiphumela wonke umuntu. Nathi into eyenzakalayo lo ukuthi kwesinye isikhathi iy'mpilo zethu siyoke siy'thole sesisengcupheni ngenxa yey'nqumo nezenzo zabanye abantu. Kungesilona iphutha lethu noma ukwenza kwethu. Kodwa-ke sakhumbula ukuthi, yakhumbula incwadi yamaRoma 8 uvesi 28 lapho uNkulunkulu ethi konke kusebenzelana kube njani, kube kuhle kulabo abamthandayo bani, uNkulunkulu. Okay, ngicela ukuqhubeka njengamanje ngizokhawuleza nje, ngizozama ukukhawuleza. Ngisafunda yena uDaniel 2, ngisacela ukufunda uvesi 14 kuya kuvesi 18. Uvesi 14 athi, khona uDaniel wabuyisela impendulo ngokuhlakanipha nangokuqonda ku-Ariyoki induna yemilindankosi owayephumile ukubulala abahlakaniphileyo baseBhabheli. U-15 uthi, wathatha wathi ku-Ariyoki induna yenkosi, siphumeleni enkosini lesi simemezelo esicindezelayo na? U-Ariyoki wayesemazisa uDaniel indaba. uDaniel wayesengena wacela enkosini ukuba imnike isikhathi ukuze abonise inkosi incazo. Uvesi 17 athi, uDaniel wayeseya endlini yakhe wazisa oHananiya noMishayeli no-Azariya abangani bakhe le ndaba. 18 ukuba bacele umusa kuNkulunkulu wasezulwini ngale mfihlakalo ukuze uDaniel nabangani bakhe bangabhubhi kanye nabanye abahlakaniphileyo baseBhabheli. Amen. Excuse me. Induna yenkosi laphana iyeza kuDaniel izomlanda ukuthi naye akabe obulawayo, bebulawe nabo kanye nabo bonke abahlakaniphileyo baseBhabhiloni.
Uma ibhekisisa indlela uDaniel aphendula ngayo, kuthiwa waphendula ngokuhlakanipha nangokuqonda. uDaniel uyabuza ukuthi hayi bo lesimemezelo esicindezela kangaka yini ndaba, siphumeleni? Hhayi, u-Arioch useyamtshela ukuthi hhayi kwenzakaleni, siyamlandisa. uDaniel wabe sezenzela indlela yokuthi akahambe ezifikele yena uqobo inkosi uNebukadinezari, afise noma amcele ukuthi athi ukumnika nje isikhathi, athi ukumengezela ithuba lithi xaxa, hhayi ukuze ezobaleka, cha, noma ezokweqa, kodwa ukuze ezocela enkosini edala amazulu nomhlaba ukuthi ibonise inkosi uNebukadinezari incazo yaleli phupho. Lokhu kuyaveza ukuthi uDaniel wayemthembe kangakanani uNkulunkulu ukuthi uzomnikeza incazo. Ukholo olungaka, angithi siyakhumbula kuqala ukuthi laphana kwi-chapter yokuqala uDaniel wapruva futhi ukuthembeka kukaNkulunkulu. Yabo, uNkulunkulu wathembeka ngempela kubona ngemivuzo noma ngama-results atholakala ngawo uDaniel nabangani bakhe kuDaniel 1. Yingoba konke ababekwenza bebethembe uNkulunkulu. uNkulunkulu waseseyabazisa noma uNkulunkulu badumisa njengoba nabo bebemdumisa laphaya beseBhabhiloni. Immediately after uDaniel akhulume nenkosi uDaniel uyabuyela laphana endlini uya kubangani bakhe abathathu ngoba babekhona. uDaniel uyabatshela ukuthi kunenkinga esibhekene nawo lana, ngakho siyamdinga uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba ukuze nabo bengeke beze bebhubhe kanye nawo wonke amadoda ahlakaniphileyo aseBhabhiloni. Mhlawumbe umbuzo umuntu angayibuzisa wona ukuthi yini ndaba wasekuqaleni uDaniel nabangani bakhe bengatshelwanga, ngoba laphana kuDaniel 1 inkosi yayibafumane be-10 times wiser than all, wabathola behlakaniphe kashumi ukwedlula zonke izihlakaniphi zaseBhabhiloni. Okay, zikhona izizathu zalokhu masifunda, kodwa nje isizathu mhlampe sizocaphuna zibe u-3 okwamanje. Okokuqala, angithi ababizwanga kuqala uDaniel nabangani bakhe, yingoba eBhabhiloni noma batholakala babe-10 times more ngokuhlakanipha ukudlula bonke abantu baseBhabhiloni, kodwa i-system yama-magicians nabo bonke abalumbi nabathwebuli kwakuyiyona engathini eyayinamandla laphana eBhabhiloni. Yabo, so kwakuthi noma vele kucatshangwa indlela kwakufundwe ngayo, vele kwakuyiyona eyayihaqe izwe laseBhabhiloni, indaba yabalumbi nabathwebuli namakaledi, angithi siyakhumbula. So kwakuyiyona vele eyayihaqe iBhabhiloni, so babebonakala vele bona beyi-first option. Yabo, so nanokuthi ukuba oDaniel nabangani bakhe babizwa kuqala, lena enye igroup yayihlakaniphi yayingeke ize ibe sesivivinyweni, yayingeke ize ibe kwi-test. Yabo, uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba waqala wanikeza yona le system yabahedeni i-chance kuqala ukuze bethi uma befeyila bezozivumela bona, bezozikhiphela bona, yabo, ukuthi bahlulekile. Mase kuyabonakala ukuthi ngalokhu kwehluleka kwabo i-penalty yokufa ibafanele. Yabo, so this will better prepare them to acknowledge God's hand in this matter, yabo, as revealed through Daniel to God's glory and honor. Okunye kwawukuthi uDaniel nabangani bakhe beqonda ukuthi iy'mpilo zabo zisengcupheni kangakanani, babezokwazi ukuthi
bacinge uNkulunkulu more earnestly ngezinhliziyo zabo zonke ukuthi kube uyena uNkulunkulu ozobasindisa laphana eBhabhiloni. Bengithembise ukuthi sizofunda uDaniel 2, sifunde uverse 1, size sigcine kuverse 25. Ngisayimisela ukuthi kube njalo. Njengamanje sicela ukuthi nje kuwe uDaniel 2 ngifunde uverse 19 kuya kuverse 23. Uverse 19 lapha kuDaniel 2 wona ufundeka kanjena. Khona yabonakaliswa imfihlo kuDaniel ngombono ebusuku. uDaniel wambonga uNkulunkulu wasezulwini. uDaniel wathatha wathi, "Malibongwe igama likaNkulunkulu kusukela phakade kuze kube phakade, ngokuba ukuhlakanipha namandla kungokwakhe. Uyaguqula izikhathi nezinkathi. Uyasusa amakhosi abeke amakhosi. Unika ukuhlakanipha. Unika abahlakaniphileyo ukuhlakanipha nokwazi kwabaqonda ukwazi. Uyambula okujulileyo nokufihlakeleyo. Uyazi okusebumnyameni nokukhanya kuhlezi kuye." Uverse 23 athi-ke, "Ngiyakubonga ngikudumise wena Nkulunkulu wobaba, ongiphile ukuhlakanipha namandla, wangazisa esasikucela kuwe, ngokuba usazisile indaba yenkosi." Amen. So, sithini? Khathi uDaniel nabangani bakhe bencenga uNkulunkulu, uNkulunkulu wabazisa. He honored them. Igama elithi-honor sizolichaza ukuthi uNkulunkulu honored them ngokuthi abavezele imfihlo, i-secret, yabo, ayiveze kubani? kuDaniel. uNkulunkulu njengoba siyosifunde lamavesi ngicela ukuthi umzalwane wafunde ekhaya ngisakwazi ukuwafunda ngenxa yesikhathi la u-1 Samuel 2 uverse 30 noJohn 12 uverse 26. Lana amavesi uyothi umzalwane uma ewafunda ekhaya ayaqinisekisa ukuthi uNkulunkulu uyabazisa laba abamazisayo naye bemlandele. So siyabona uDaniel nabangani bakhe kule chapter. Praise God that he is willing to honor his people. Yabo, uDaniel uthatha udumo ulinikeza uNkulunkulu adale amazulu nomhlaba. Uyaqhubeka uyaqinisekisa ukuthi ukuhlakanipha namandla kungokabani? KungokaNkulunkulu. Ungakufunda lokho ungakuthola nalokho uma uzoyifundela lapha ekhaya incwadi amaHubo 147 verse 5. Futhi ngisacela nami ukuwafunda amaHubo 147 verse 5. Ngicabanga ukuthi ivesi eyodwa ngeke yone. Amanye amavesi umzalwane uyifundele ekhaya. amaHubo 147 verse 5 athi, "Inkosi yethu inkulu, makhulu amandla ayo, ukuqonda kwakhe akunakulinganiswa." Kodwa amaHubo la, iHubo likaDavide, iHubo la, amaHubo nje, uDaniel uyakhula, uyazalwa, yayisesikhona le ncwadi yamaHubo. So le vesi wayazi ukuthi inkosi enkulu, makhulu amandla ayo, ukuqonda kwakhe akunakulinganiswa. Nokuthi uNkulunkulu obeka amakhosi, futhi uNkulunkulu owasusayo amakhosi. Uyena uNkulunkulu olawulayo. Ekhaya umzalwane mhlawumbe sengazifundela uJeremiah 27 uverse 5 noverse 6. Jeremiah 27 uverse 5 noverse 6. Nami ngifisa ukuthi siwufunde la ukuze mhlampe uma omunye umzalwane enenkinga. Jeremiah 27 verse 5 noverse 6 ngisacela ukufunda ukuthi uJehova laphana, "Mina ngenzile umhlaba nomuntu nesilwane okukhona emhlabeni ngamandla ami amakhulu nangengalo yami eyoliliweyo. Ngiwunika lowo ofanele
emehlweni ami. Manje senginikele onke lawa mazwe esandleni sikaNebukadinezari inkosi yaseBhabhele, nceku yami, futhi ngiyakumnika izilwane zasendle ukuba zimkhonze. Angithi yabona uNkulunkulu ukubeka kwakhe amakhosi, ayekhona amakhosi, sekufanele uNkulunkulu asho ukuthi yena uNkulunkulu udale yini amazulu nomhlaba, uyena omisa abantu ebanikeza umbuso kanjani. Seyasho ukuthi njengamanje udale umhlaba-ke, lo mbuso-ke usewunikeze bani? Inkosi uNebukadinezari. So, uNkulunkulu okhontrola iy'khathi nezinkathi, uNkulunkulu oletha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo, uNkulunkulu owambula izimfihlo ezijulileyo. Ukukhanya konke kuhlala noNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu uma ufunda u-1 John 1:5, uNkulunkulu uyini? Ukukhanya. uDaniel esikutholayo la ukuthi akalithathanga udumo walenza laba olwakhe, njengoba sibona uma ufunda uDaniel 2:23. U-23 athi, ngiyakubonga ngikudumise wena Nkulunkulu wawobaba, ongiphe ukuhlakanipha namandla, wangazisa esasikucela kuwe, ngokuba usazisile indaba yenkosi. Angithi yabo, yebo indaba yambulwa kuDanyeli, kodwa yena uDanyeli udumo ulithatha ulinikeza uNkulunkulu. Bahlobo, izimfihlo zikaNkulunkulu zambulwa. uNkulunkulu uyaqinisekisa ukuthi uzambula kulabo abamthandayo nabamsabayo yena. Ngisacela ukufunda amavesi awu-2 bese siyavala uvesi 24 novesi 25 encwadini kaDanyeli. Kuthiwa-ke, ngalokho uDanyeli wangena ku-Ariyoki obimiswe yinkosi ukuba abhubhise abahlakaniphileyo baseBhabhele. Wahamba washo kanje wathi, ungabhubhisi abahlakaniphileyo baseBhabhele, ngingenise phambi kwenkosi, ngibonise inkosi incazo. Uvesi 25 athi, u-Ariyoki wayeseshesha ukumngenisa uDanyeli phambi kwenkosi, washo kanje kuyo wathi, ngimfumene umuntu wabathunjwa bakwaJuda uyakwazisa inkosi incazo. Amen. Sesivala. Ngenxa yokuthi indaba yayivezwe kuDanyeli, uDanyeli yena uqobo wahamba waya ku-Ariyoki. U-Ariyoki wayeyinduna yaphaya imilindankosi, induna yenkosi. Wamtshela wathi, ungababhubhisi abantu abahlakaniphileyo, kodwa ngicela ungingenise mina phambi kwenkosi ukuze ngizonikeza inkosi incazelo. Ngakho amadoda ahlakaniphileyo alaphayana eBhabhiloni athola ukusinda ngenxa yendoda kaNkulunkulu uDanyeli. The only reason, isizathu kuphela esenza ukuthi abantu ababi phambi kaNkulunkulu noma benza kabi phambi kaNkulunkulu bethole izibusiso la emhlabeni, kungenxa yobukhona babantu abalungileyo noma kungenxa yobukhona babantu bakaNkulunkulu. Amen. Ukuphruva nje la mazwi engiwakhulumayo, umzalwane ngayifundela ekhaya incwadi kaGenesis yakho, uGenesis 18 uvesi 26 kuya ku-23. Ngifisa ngabe ngiyawufunda manje mude kakhulu. uGenesis 18 uvesi 26 kuya ku-33, noma afunde incwadi yezenzo 16 uvesi 25 no-26, noma afunde zona futhi incwadi yezenzo u-27 uvesi 22 kuya ku-24. Amen. Engathi nje sizokubuka nje masiqhubeka nasisifundo ukuthi u-Ariyoki yena u-approacha inkosi uNebukadinezari nge-pride, ngokuba uyamuzwa uma ekhuluma uthi yena umfumene umuntu ozonikeza inkosi incazelo, yabo. uDanyeli wayeyibonile vele inkosi laphana kuvesi 16 kuDanyeli 2, kodwa u-Ariyoki he is striving for i-honor enkosini ukuze ezothola yena i-promotion, oku-totally opposite
ne-character kaDaniel laphaya encwadini kaDaniel 2. Siyabonga kakhulu bazalwane. Uthixo uma esiphila ukuphila xesha sisiqhube lesi sifundo sizolokhu sisicosula kancane nje. Ngicabanga ukuthi sizothi uma sisiphinde sisuke kuDaniel 2 sifunde siqala 26 size sigcine ekugcineni kuvesi 49 uma uNkulunkulu esasiphila ukuphila. Nkosi ibusise ukufunda kwezwi layo esikhathini samanje. Amen. NgoJesu wenkosi yethu. Amen. Cela sithole umkhuleko. Mdali wamazulu nomhlaba, siyabonga ngesifundo samanje. Nkosi osazise khona njengamanje, esikubongayo izwi lakho. Usiqinisekise sifundise okuningi kodwa wasiqinisekisa nanokuthi isitho esiwusathanda sikwazi ukufunda imicabango yethu. Siyacela ukuthi amazwi akho esiwafundayo imihla namalanga ehlale enhliziyweni zethu. Xoshe konke ukubi usathana akasifundisa khona. Izenzo zethu zibe izenzo ezihlanzekileyo ezizoba ubufakazi bokuthi bonke ububi ebebulondiwe ey'nhliziyweni zethu abusenandawo, kodwa ukulunga kwakho kufikele kwathatha indawo ey'mpilweni zethu, kwalawula impilo ngokuphelela nanakho konke ukwenza nokukhuluma kwethu. Nkosi, ukuhlakanipha komuntu wasemhlabeni kuqalekile, kodwa Nkulunkulu owasezulwini kutholakala ngomoya oyingcwele. uNkulunkulu akabaniki abantu wona ngokubabona ubafanele. Siyawunxusa Nkosi, siyanxusa ukufundiswa kuwe. Siyacela ukuthi sibe abantwana ngazo zonke iy'khathi ulokhu uyinkosi kithi. Nalapho esingasafikanga khona ucela usifikele Nkosi ngokulunga kwakho. NgoJesu ngiyakhuleka. Amen.